Yabo guys, indlela engidiniwe ngayo indlela engiphatheke kabuhlungu ngayo. Buka la angikwazi ngisho ukuluka ngoba angikwazi nje ukuhlala phakathi kwabantu kakhulu ngoba ngisuke sengijahe endlini. Wangigila ukhuzani. Guys, ngicanga ngizwa kabi. Anginankinga nonkosikazi kaKhuzani. Anginankinga nokushada kaKhuzani. Kodwa we guys, yini le engigilwa ubhuti wakaMpungose? Hey, kungamthemba umuntu. Hey, ngicela imlando uKhuzani ezobuka le video nimlande nimlethe la. Ngithi mina webaba uKhuba. Yini lo yenza kimi? Yini le ongenza yona? Yini lo ngila yona kule album yakho le album yakho yalonyaka? Hayi Khuzani ngeke. Hayi Khuzani. Hayi Khuzani, khuzeka Khuzani. Khuzeka Khuzani. Hey. Awulalele la. Awulalele lento le. Hayi bafana ngeke ngizongahlanye kanjani? Ngizongahlanye kanjani? Uyamnandi ngoba hayi guys ngeke ngithi mina lo bhuti lo ngicela imthuleleni isiqhoko. Hayi ngeke hayi izinsizwa kaMaskandi vumani nje thatha isiqhoko nisibeke phansi nimvume nisho ukuthi hayi asivale ngaphambi kokuthi kube hayi asivaleni guys, already it hot. Already the seat is hot.